Sibingelele babukele emakhaya. Kuyintokozo enkulu ukubika ukuthi ama-class ethu aseyaqhubeka. Isonto nesonto sizoba neclass. Inyanga sizoba nama-class awu-4 enyangeni. So njengamanje sesibheke kwelinye iclass elingomhla ka-24. Lapho khona sizobe sinethambeli sethu esihlonipha kakhulu uBhutumuzi Duma odume kakhulu ngelikaVuka Africa TV. Uyatholakala ku TikTok, uyatholakala futhi naku YouTube. Right? So isihloko esizobe sisidingida naye kuzobe kuwumlando wokucolonizwa komuntu omnyama ngomhla ka-24. Iclass iqala ngo-7 liphela ngo-9 online. Sizobe sidingida umlando wokucolonizwa komuntu omnyama. Ngabe kwasuka kephi ukuthi umuntu omnyama acolonizwe? Obani bona babefuna ukucolonize umuntu omnyama? Babefunani labo bantu ababefuna ukucolonize umuntu omnyama noma bamcolonize? Ngabe bakuthola yini lokho? Yabo, sizobe siuhlahlela nje umlando wokucolonizwa komuntu omnyama. Siphinde siqhubeke ngomhla ka-30 April kuyona lenyanga. Sizobe sikhuluma ngobungozi bokudla. Ngabe lokudla esikudlayo bunobungozi noma cha abunabo ubungozi? Ukudla okuright ngobani kuyasisuthisa. Ngabe lokudla esikudlayo bunobungozi yini? If kuukuthi yebo bunobungozi, ibuphi ubungozi? Ngabe lokudla kuyasigulisa noma kusigulisi? Ngabe lokudla kuhlukile yini from ukudla kwakudala noma kuyafana? As long as usutha nje kusho ukuthi ukudla kuright, noma as long as kuphuma esitolo esiregistiwe kusho ukuthi leyo kudla kuright, as long as kuphuma esitolo esi-approve uhulumeni kusho ukuthi kuright leyo kudla ngeke kukugulisa. Yabo, sizobe sichecka ukudla esikudlayo ukuthi ngabe bunabo yini ubungozi. If ukuthi yes, ibuphi lobo bungozi? Bushaya kuphi lobo bungozi? Yabo, sizobe sikhuluma ngobungozi bokudla esikudlayo ngomhla ka-30 April. Siqhubeke futhi singene kuMay. NgoMay class lethu lokuqala lizobe ngomhla ka-7. Lapho sizobe sino part 3 wama digital ID. Khumbula ukuthi part 1 sawenza ngomhla ka-9, upart 2 sawenza ngomhla ka-10. Sasinethambeli sethu ubaba umshubo ngomhla ka-9 nangomhla ka-10. Again ku part 3 sizobe sinethambeli sethu ubaba esimhlonipha kakhulu ubaba umshubo. Sizobe sizohlahlela upart 3 wama digital ID simply because ku part 1 no part 2 sabuye sayilanda eBhayibhelini because lento le isuke eBhayibhelini. Thina njengoba siphila lapha emhlabeni siphila iprofetho ezaprofethwa ngathi ukuthi zizokwenzeka. That's why into eziningi ezenzakalayo ukuthina uthola ukuthi zibhaliwe eBhayibhelini ngoba zaziyimbhalo ukuthi ziyokwenzeka. Ukuthi siyoba igqila into eyenzeka njengoba saba igqila for 400 years le eGibhithe, into ayibhale phansi ukuthi kuyoba khona umuntu oyoba khona oyokwakha isizwe esinekhala elicijile esiyosenza igqilo pheceleza abelungu labo. Into ayibhale embhalweni le ukuthi kuyoba khona umuntu oyokwakha leso sizwe. Nangampela waba khona umuntu owakha lesizwe sabelungu ekuthiwa uJacob, right? Phinde futhi ukuthi inkosi noma indodana kaNkulunkulu uJesu iyobethelwa, into ayibhalwe phansi nangampela eyenzeka exactly. So nalento yama digital ID into ebhalwe phansi ukuthi khona la khona ungezokwazi ukuthenga khona ngale kokuthi ube nophawu lwebeast esandleni sakho noma ebunzini lakho lobuso. So kunezincwadi ezisiqashisayo nezisinika umhlahlandlela going forward. So sizobe sizohlaziya lezo zincwadi ezasala ukuthi yini esazokwenzakala ukuze mesekwenzakala ungadideki futhi ungadidiseki. So ngomhla ka-7 May sizobe sikhuluma ngopart 3 wama digital ID. Okunye futhi esizokuhlahlela ukuthi kulabo abathi thina sidla amaphilisi, thina sidla imishanguzo, thina siphuza imithi, asisakwazi ukuphila ngemithi, sizokwenza njani? Vele leyo mithi le naleyo maphilisi umsebenzi wawo ukuthi wenze abantu bathembele kuwona ukuze bezohlezi bewadla bese kwenziwa imali ngokugula kwabo. So vele ukugula ayakuthothobalisa. So sizobe sizokhuluma ngezinto ezikwazi ukuthi zikuphilise ezamakhambi esasiphila ngawo ukuthi nawo amakhambi kumele ukuthi wabheke, nawo amakhambi kumele ukuthi wasebenzise ukuze igazi lakho noma wena ukuphila kwakho kungadependele ekutheni uma ungasawathola amaphilisi uzoba nenkinga. Siphinde siqhubeke futhi ngomhla ka-15
May sizobe sinelinye iclass again, sizobe sinesihambeli sethu again esisihlonipha kakhulu ubaba uMshubo. Sizobe sikhuluma ngomuzi nesisekelo sawo. Now umuzi ngabe uyini? Sizobe sikuhlahlela lokho sikuchaza. Yini isisekelo somuzi? Umuzi unezisekelo eziwu-3. Number 1, isisekelo sokuqala izakhiwo. Mekwakhiwa umuzi kwakhiwa kanjani? Ukuze abanye bethi mawukuthi sibaya sikho kulowo muzi wakhile akubona umuzi loyo. Ukuze abanye bethi mawukuthi indlu kagogo ayikho akubona umuzi loyo. Ukuze abanye bethi mawukuthi indlu yangasenhla ayikho noma indlu kakhokho ayikho kusuke kungawona umuzi loyo. Zibaluleke ngani lezi ndlu? Sizobe sibreaka down izakhiwo zomuzi ukuthi nazi izakhiwo ezibalekile zinomsebenzi kanje, zibaluleke ngo1 no2 no3. Right? Isisekelo sokuqala somuzi yini? Izakhiwo. Bese siyadlula futhi isisekelo sosibili somuzi abantu. Kwisisekelo sosibili which is abantu. Right? Sizobe sibheka ke abantu abangaphansi komuzi ukuthi emzini ngabe yini umsebenzi kababa? Yini umsebenzi kamama? Obani abanye abantu abakhona emzini? Yabo sibreak nje down umkhulu nokhulu yini umsebenzi wabo? Ugogo nokhokho yini umsebenzi wabo? Nje sibreak it down ey'nganeni ezelweke mhlampe la ekhaya yini inkosana? Inkosana umuntu onjani? Yini indlalifa? Yini umehluko phakathi kwenkosana nendlalifa? Uma ukuthi indoda yomuzi iganiwe, amakhosikazi ayo izindlu zawo zihlukana kanjani? Yini indlunkulu? Yini ikhohlo? Yini ikati? Yini isokanqangi? Yini amabibi? Yini inguga? Sizobe sibreaka down bonke labo bantu abangaphansi komuzi ukuthi kuba kanjani. Yini umshana? Yini umlanjwana? Uhluke ngani umshana from umlanjwana? Sizongena nje sijule kubantu abaphuma ngaphansi komuzi. And then okwesithathu into esekela umuzi umthetho noma izimfundiso. Iziphi imfundiso ezimisa umuzi? Iziphi imfundiso abazali ekumele ukuthi bayifundise ingane noma umthetho kumele ukuthi benzele sure ukuthi bawuphasa down to ingane zabo ukuze umuzi ungafi? Ibaluleke ngani lo mthetho? Yayivelaphi lo mthetho noma lezo imfundiso lezo ezisisekelo somuzi? So ngomhla ka-15 sizobe sikhuluma ngomuzi nesisekelo sawo. So ama-classes ami kanje. Umhla ka-24 umlando wokukhonolaza komuntu omnyama. Ngomhla ka-30 ubungozi bokudla esikudlayo. Ngomhla ka-7 part 3 wama-digital ID. Ngomhla ka-15 sizobe sikhuluma ngomuzi nesisekelo sawo. Iclass liba u-R30. Mufisa ukuthi ukwazi ukuthi ungenelele lama-class uyakwazi ukuthi uklikhe kwi-bio yami uzobe usungena kwi-WhatsApp group yami. Ngizokubuza umbuzo lapho bese kuba ukuthi ngiyakufaka ku-WhatsApp group yami ukuze ungezusala ekutheni ukwazi ukuthi uwarejistele ama-classes. Yabo ukuze uzokwazi ukuthi uhambiselane nathi ekutheni ukwazi ukuthi ube updated ngendaba yama-classes going forward. Sicela ukuthi sibambe la, siyabonga kakhulu.